igama lakhe Umuzi okwamahlambi, or head of communications. Which is funny, or a spokesperson of the Department of Education. Okhulumayo noma ngabe umnyango ubhekene nasiphi isimo. Yingani sicela ukuthi wonke umuntu othintene nomnyango eze ngaphambili. Kungani namhlanje nibona kukhona ibranding emngcwabeni kaLuyanda? For the first time ngimbiza kahle. Ngiyaqambana ke mina. Uma igama lokuqala elifikile walisho lafika kuqala kumina ukuthi angathi ngikuzwe kanje noma ngahlala 5 years now. Kumina uLuyanda. Bangicorrecte for almost 2 years, alikaze likwazi ukucorrecteka. Naye uMbhense ngize ngimbize ngoMbhense because liyangidlula igama lakhe. Baningi bonke labo abaningi babo abame lapha phambi kwenu basebenza ka Directorate yaka Communications. Ngibonile kusukuma nabanye abakuma directorates, abanye bawothisha. Sihamba no Mrs. Mahlambi, o District Director waseMlazi. Ongekho la ku capacity ngoba ephelezele kwaMahlambi, kodwa ngokuthi uLuyanda uyamazi efika edistrictini yakhe ezokwenza lo msebenzi owenziwa uSiphe obe phambi kwenu eThwebula. Sicelile ke kufamily ukuthi ke siyacela ukuthi siuthwebule lo mngcwabo ngoba ungabe bekumngcwabo womunye wabantu baka education. uLuyanda ungabe namhlanje is on duty, uhambile uye kuloyo mngcwabo loyo, ungabe uyathwebula nawe uyawuthwebula loyo mngcwabo loyo ukuze sazise the rest of the system yokuthi besinomngcwabo kamfowethu kadadewethu o so and so. Bengisachaza ke ukuthi kungani ke sinamabhena sine flag lase South Africa. It's because uLuyanda ungene ku Directorate yaka Communication esebenzisana yona ayifani namanye ama directorate, isebenzisana eduze ne office lika MEC ungqongqoshe umhlonishwa nokumphathiswa uHlomuka. Lisebenzisane kakhulu nehhovisi lenhloko yomnyango ubaba uNgcobo, nawo wonke ama DDGs, nawo wonke ama chief directorates nama directorates. uLuyanda ngiyacabanga umndeni waseKhakhane uyazi ukuthi within 2 years iprovince yonke waZulu-Natal bese criss-cross yonke, ube ngakwazi ukundwebela ukuthi umusuka la uya eStenga noma uya eThekwini kufanele uhambe ngakuphi, because every day bebehlale besemgwaqweni be on duty nozakwabo enza lo msebenzi lo owaka communication. Ngiyajabula ukuthi ngikhulume after sekukhulume wonke umuntu, isikakumbi sekukhulume nolusha abangani bakhe. Basho konke lokho kunye bengizosaba ukusho ngoba suka endleleni bengipractice ngifuna ukuthi zize lezi zinto zalu kodwa ngithi kodwa ngikwazi ukuthi kube yimina ngizibreaka ku family ukuthi ube kuye abe umntwana onjani. Kodwa esingakusho ukuthi konke abakushilo abangani bakhe nokungqongqoza ngo1 nangobani ukuthi umuntu akacule nani siyachazeleka namhlanje ukuthi indaba besibe singabutholi masemkhulu ekseni uma efunakala ekseni abuya ngatholakali. It's because ube busy ngabo 1 ekseni erecord amaculo.
ube umuntu one talent elimangazayo. Kodwa uLu ubesephathi camera eshooter, wafika sathenga ama-drone. uLu wafika engakwazi kwaphathi camera, wathi mphathi mina i-camera ngingayiphatha mina, ngingashootha. 1 2 3 sabona uLu eseshooter, enza ama-video, enza ini, sathenga ama-drone. uLu wathi hayi noma nginganayo license mina ngayindizisa lento. Bahamba baya ngaphandle, athi mina ningangiphuleli ama-equipment ami. Babuya bathi hayi lento sesingayindizisa thina. Sasixakwana ngelinye ilanga kunomcimbi-ke beyindizise holo, ubuye sicashe ubone ukuthi izodlulana namakhanda ethu. Kodwa sichaza ukuthi ube umuntu wama-talent. Sizwile-ke ukuthi namhlanje ubeshaya nesiginci nani. Ube umuntu obungeke ukwazi ukumdinelwa total. Ubufike umdinelwe, kodwa uma seqhamuka angazi noma ubekusebenzisa lokho esiba nako as ama-siblings, ukuthi mawufika kini kuthiwa uma ukudinele noma ubaba ukudinele, bese ubuza ukuthi ukudinelweni, bese uqhamuka usucorrecte lokho akudinelwe kona. Yakhumbula sakhula uLu ube umuntu okwazi ukwenza kanjalo. Uqhamuke nje uthi nje yabona nje uLu namhlanje, yabona namhlanje, aqhamuke esenze yonke into nokungaphezulu. Bese umane ugcine usu-engage nalento le esekutshela namanye ama-initiatives awafakile. Lesikhuluma nomamkhulu wakhe ey'nsukwini ukuthi abaka-education bayazi ukuthi makukhona odlulile emhlabeni, ngaso sonke isikhathi siba ne-poster eyazisa i-system ukuthi uthisha othize, administrator ethize, ubani othize osebenza emnyangweni, noma ngabe usebenza kuliphi izinga, noma ngabe uyapheka, noma ngabe kuphi, useshile emhlabeni. Bekuyena noThando abebenza lawo ama-poster lawo. Le poster le okuyiyona esesiyisebenzisa i-designwe benoMbele Mbenze. Yezwa athi ngiqambana kanjani lo, kodwa kunoMbele ukuthi bebeloku benza i-toing and froing, ize ngigcine sengi-approvile bese ngithi mina sekuyi-standard-ke lokho. Njalo-ke makukhona-ke odlulile-ke sesokwenza kanje. Uma futhi u-MEC, u-HOD bezoya emsakazweni noma ku-TV beloku benza bese ngithi mina ngiyayithanda le ekaLu, kodwa ukuthi phela awukwazi ukusho ey'nganeni ukuthi uyayithanda ekabani. Bese ngithi ake sisebenzise le namhlanje. Bese nalelilanga ngithi iphi le yayenziwe last week, ngithi nginqena ukusho kubona ukuthi angazi ukuthi i-right le. Bese ngithi hayi angazi ukuthi abantu bayithandile le. Bese ngivika ngabantu ukuthi angathi abantu bayithandile. Lo engikushoyo ukugcina la emngcwabeni, akwazi uku-engage ngento engiyisho emngcwabeni. Ube nalezo zinto-ke. Bese kuthi-ke sithi-ke ubani ozosenzela ama-video as-edited aphakamisa isandla. Ubuthi-ke kuma-event-ke ikakhulukazi mekazi ukuthi ube necala isonto lonke noma ngayizolo ungamtholi, ubezothi kuma-event, bese le in between i-event afika azohlala nawe eduze, athi mphathi aziphathi into engiyicabangayo kanje. Angithi uyayibona ukuthi ubumdinelwe uzobe usu-engage, ngoba into azobe eyisho into ngempela ongakaze uyicabange, and ne-idea oyibonayo ukuthi ingakwazi ukuthi iyise umnyango phambili. So njengoba silana-ke sizokhuluma-ke egameni lomnyango wonkana, u-MEC sithe masimtshela waphatheka kabi ngoba uwaziwa wonke umuntu. Inhloko yomnyango sithe masitshela uwaziwa wonke umuntu, namanje wonke umuntu
esifakile emagroupini safaka naku-social media wethu. Wonke umuntu akekho obebuza ukuthi ubani oshonile. Wonke umuntu bethi ulu uyena isidesignela in khona baka sports bebethi 2 weeks or 2 months back ubesenzela into kaNombhele Nomvete yani wonke umuntu bemkhumbula ngemsebenzi ngoba sikhona no district director waseMlazi